Izimo engikhule kuzo. Sesiphenduka indlavini emphakathini, sibelethiswa ngeqalekiso. Hamba sathana, unyoka kazalanga la kuwena, wabola emathunjini. Zidluleke ezinye izingane, bamumatheke omama, bakhipha amagama ezibusiso. Khula mntanami, inkosi ibe nawe, kuhle nomusa kukulandela imihla yonke. Sidluleke thina bese beyancimfa, bakhwifa amathe babheke phezulu, bathi inkosi isinkemba yokufa ugadle kube kanye, sihambe lesilinge empilweni zethu. Abantu emhlabeni abasifiseli okuhle, imithandazo yabo ebheke enkosini, ebuza kuJehova ukuthi usigcineleni kanti thina emhlabeni. Bafuna ubuso bukaJehova ngeminikelo, bayabuza le ngane zofa nini. Kwehla izinyembezi emehlweni ethu, inhliziyo zidabuka phakathi masibuka impilo esesiphila. Phela sesiphendula izinja zikaSathane, sisebenzela ubumnyama, simdibi munye namadimoni, sichitha siphuza igazi labantu esikhule nabo, senziwa izimo esikhule kuzo. Asilazi uthando, ubumbano kanye nempatho, asilazi uxolo, ukuhlalisana kahle kanye nokubambisana. Sikhule ekhaya umama nobaba bethandana ngothando lokukwebhana, uthando labazali bethu bekuthando lochuku. Ngezinye izinsuku asilali, gijima amaphoyisa, umsindo phezulu, sekukhishelwana amavolovolo. Uyakhala ubaba emakhehleni amadala sekhaya, uthi umama akathembekile. Ungathembeki likamama ikona nayo sekumenza ukuthi ahambe ekhaya abuye phakathi kwamabili. Babembuza umama naye akhale ngesandla sikababa esisheshayo ukuhlala enyameni. Siyakhula-ke sizingane, siyazibuka lezi zimpi zenzeke ekhaya egcekeni. Emqondweni yethu sekujwayele ukuthi uthando luhamba nezimpama. Uma umuntu umthanda kumele umnike amanqindi, umkinye, umzwise ubuhlungu, umkhalise nje imihla yonke. Thina silibonile usizi, phela bekuhlula ngisho ubaba sebemthakazela, esezincengela umama uxolo, ezicelela lutho ubaba ukumxolela. Uyomshaya imbhanqa namafastela phambi kwethu, sibukile nathi sozwe enyameni, ibhande selinamathela. Inhliziyo ezimhlophe zigcwala ubuhlungu, sikhula sisonga, silinde ilanga lokuziphindiselela. Sakhula nezilonda ey'ngapheli, ububi ububha nenhlupheko, bajika baphenduka usawoti, uzokhulisa iy'nhlungu, sijike siphenduke izinto ey'ngalawuleki. Ikhala intombi imile emgaqweni, igqoke isigqebhe, idayisa ngomzimba. Ithi namhlanje ucansini ngisigcila, hhayi ngoba ngivile, ubaba ongizalayo wangithwesa lobunzima. Mehambile umama ujabula, ubaba ubekuthola kumina, ngisho ikhanda ngilinikina lutho, ubaba ungizwa ungicina embhedeni ngami ezitika. Meqeda izinhloso zakhe angikhombisa izikhali zakhe, athi mhlazane ngatshela umama inkosikazi yakhe ungibulala ngezandla zakhe. Athi futhi yena akazisoli ngesenzo sakhe, ngoba uvuna ezitshalweni zakhe, wenzela ukuthi mhlazane edayisa engilobola akwazi ukumela le ndawo ikhuluma phambi kwamanye amadoda. Athi ubaba umuntu uvuna kutshalile, ngakhetha ukudayisa-ke lo mzimba ngoba vele nobaba wayesentshontshile. Ngenziwe izimo engikhule kuzo.